le ndaba yokuthandana kwenu iyona engayifuni la kule ekhaya. Kusho ukuthi baba bekumele ngabe uyasho ukuthi awumfuni umfana uyeke ukusiqambela amanga ukuthi yena ingane yakho. Niyabona ke ingane besane iqhamuke sijukujuku. Kusho ukuthi mengabe kuukuthi nithatha ngamakhandeni nizozenzela ngalamalungelo enu ngoba phela nivuniwe uhulumeni wenu lo ulamaphosa ukuthi nina ninamalungelo. Bulindeleni baba ungasizwa sisi nosiswami othi usiswami. Sekunzima isiko ngathi kade usenzela isiko zolo lokhu baba. Umfana wenzela ngizokholwa kanjani? Ngenzela lapha. Cha, hayi ukuthi akadeserve usiko. Kunezinto ekufanele uzenziwe ngomthetho ngendlela ungathathi izinto phezulu. Nina benkashana kamenzi apho zomlazanga meva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sezantsi kuyifundazwe zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele lena ke iBlack Life TV igama lohlelo angimazi ubaba. Sikhuluma ke nabantu abafisa ukwazi obaba nokunye ke okuhlukahlukile. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi awu usicaka wathi angimazi ubaba kodwa wahlala nobaba oseqina qinile. Uyeke nanobaba ongamazi ubaba. Hayi cha soswa khona ukuthi kungani ubabela igama lami Chris-Caka ngoba lokho asingene kohlelweni sibone ukuthi asihambele uzokhala ngani baba. Sabingelele. Sibonge kakhulu umhlonishwa. La ngubongani wakaKhumalo mina. Nginabantwana bami nginonkosikazi nezingane ezimbili. Ingane yami enye ngihlala nayo le ekhaya. Nonkosikazi ngishadile, nginonkosikazi ngishadile. Ekusebenzeni kwami ngangisebenza einkontrakini. Kwathi le ngisebenza khona ngase ngithola umama wenye ingane yomfana engayilokuze engayithola kulo mama ngayifihla. Yangaziwa unkosikazi ngoba unkosikazi wami alifakwa libuya nodaba. Umama wale ngane yentombazane alifakwa. Ngase ngimfihla ngangafuni ukuthi amazi la ekhaya. Lo mntwana lengimthole kulo mama lo engimthole ngisebenza enkontrakini efemini. Owayesebenza efemini. Manje sengiyabona ukuthi kahle njengoba ngimfihlile nje kukhona okushaya amanzi phakathi kwale ngane zami. Kukhona mengabe ngithi ngiyabheka ungathi khona ukuxhumana kulezi ngane zami. Mana ke baba ngingazi ukuthi kutholakala kanjani. Awungichazelela ngoba ngiyabona ukuthi lento iyakushisa ugijima nayo impela awunikethu. Mawuthi kukhona ukushayisana phakathi kwengane zakho zihlangana kanjani waze kanjani seziyabonana? Lo mntwana lo olokuzile engangimfihlile mina ngiyamazi bona bamazi ekhaya. Wafika ngelinye ilanga ekhaya ngithi ngiyazama ukulokuza ukumkhombisa indaba yokuthi ngimamukele. Umamukele as in ngimamukele lapha ekhaya ukuthi azi ukuthi ikwabo leli. Kodwa ngase ngibona ukubukana kwabo ukuthi hayi kukhona indlela ona baba usukhethe ukuthi umlando ndodana uthi uzomamukela ekhaya. Kanti uzothi uma efika abona indodakazi babona amehlo ukuthi bayazana. Bayazana. Mawusubuza indodakazi uthini? Bese ngibuza indodakazi hayi ungitshela nje ukuthi hayi lo mfana nje isithandwa sakhe. Ngathi mina hayi kwenzekani lapho mina ngathi hayi ngeke yenzeke la kwami lonto la ngisaphila. La kaKhumalo nje ngavuka amantuku ame ngenyanga. Manje ngeke nje yenzeke lento lekhaya. Inkinga yini manje undodakazi ubonakala engawubambi lo mthetho noma? Undodakazi akezwa lutho ngitshena ngalamalungelo lawa kaRamaphosa athi nje thina namalungelo asitshenwa ngolokuzana ngomunye umuntu. Siyayazi into siphila life wethu sasingekho ebusheni bakho thina baba.
Noma usumthetho awuyithandi lento ngoba ukamtshela uthi umfowabo. Ngiyamtshena kodwa uyabona lezi ngane baba angazi lezi ngane esizala manje zelunye uhlobo lengane. Ezinye ingane lezi engazazi ukuthi zavelaphi ngampela ngendlela amakhandazo angathathi ngazo. Sibona thina esibadala sengathi sizinto nje ezinothing ezigcotshwa ngenyama. Okay baba, so umama ke usukuvezile ukuthi unkosikazi umuntu olungafakwa kuye. So uplan ukuthi kwenzakaleni manje neBlack Life ingenelele emakwenziwani ufuna ukwenzani? Umama bengicabanga ukuthi ngilokuze ngimbize naye la ka Black Life sihlanganise lezi ngane. Zibe yilokuzana zazane ukuze kunqobeke le demon engilibonayo ukuthi liyangena kuzo. Kodwa ke into esicela ukuyenza bacela mhlawumbe ukulanda ingane eqala mhlawumbe uqala ukuchazela zona ukuthi ziyalamana singezandawonye mhlawumbe ukuze sibone kuzona kuqala ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe umama sobuye sibone ngelinye ilanga but for manje silande zona izingane sixoxe nazo siza ukuthi zona ziyamukela lento oqhamuka nayo because mangibuka mina undodakazi wakho ubona isithandwa sakhe nomfana ubona isithandwa sakhe manje inkinga wona bewufihl'ithi laba bayalamana. Manje ke asibalande ke siza ukuthi bona mabekhulumela abathini. Hayi ngingabonga ukuthi sibalande. Alright, ake sihlale kanjalo ke silindele ukusiza ukuthi labakhulunywa ngabo mabefika la udaba lethu lwakubona bazolithatha kanjani. Ubaba ke usechaze konke okuningi awuhlala ubekezele nje ubuke ukuthi masixoxa nabo bazothini bona. Asabe kakhulu. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze budlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright, asifike sibingelele sithembe ukuthi abantu baphilile njengoba sike saxoxa esigabeni sokuqala sikhuluma nobaba la akhulume khona waveza udaba athi-ke ufisa ukuzolithulela iy'ngane zakhe zombili. Sinazo-ke iy'ngane la ukuthi mhlawumbe sizoza ukuthi kuhambane kwenzakalani kuphi kanjani uchazile-ke isitori sonke. Baba asiqale ngapha sibingelele sawubona sisi. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila ubani lo? Sinelisiwe Khumalo. Bhuti sawubona. Yebo bhuti. Ninjani? Akaphileka bhuti. Sikhona ubani? Lo untandwa kancanane. Okay. So niyamazi ubaba? Yebo mina ubaba ngiyamazi. Ubaba ngiyamazi baba. Okay, anithukile ukubala. Nginakho ukuthuka nje ukuthi ngabe yini le ngake dala ukuthi azasibizela amakhamera. Ngempela ngiyafisa. Asinikeze ithuba baba mhlawumbe sichazele ukuthi kungani nifike la ingane ecela ukuthi nibe la yonke lonto bese sithatha from there. Kunginkinga. Baba Sibonge kakhulu ukuthola lethuba lokuthi ngikhulume la njengoba ngiye ngachaza ekuqaleni ukuthi kunezingane ezami ezimbili la eyomfana engayithola komunye umama sihamba kade ngihamba ngisebenza enkontrakini ayaziwe ekhaya lo ngane. Intombazane ikhona nayi le ekuthiwa uSnelson iyaziwa-ke ekhaya uma wayo lo kodwa le ngayifihla ngoba ngingafuni ibonakala ekhaya ngoba unina wale ntombazane alifakwa libuya nodaba kodwa manje sengithola ukuthi hayi lezi ngane zami sengathi khona ukuxhumana okukhona ngingazi ukuthi zibonana kanjani zazana kanjani. Ngisacela ukuthi-ke ngithole ukuthi zazana kanjani zona. Alright, nimzuleke ubaba. Ngiyabona ukuthi ngixakekile nami ngidumele njengani. Ubaba uthi nina nobabili niyalamana. Nina nobabili nidlala nizalwa ndawonye.
into emkhathaza kakhulu ngani uthe mayezama ukuletha ekhaya ezokwethula kuma kasisi kwavethi nina ukuthi niyathandana manje yona nto ke eyenza ukuthi ke nibe la uzonichazela ukuthi cha lo mjolo uyekini ngoba ningabandawo. Hawu. Mina ngiyaxakeka. Hawu. Kanjani manje singabandawoni manje? Hawu ngoba phela usiyena usisi ngiyamthanda nje. Bengimisele futhi ukuthi nje ikhopha nenkomo ngibe unomkhwenyana omthandayo. Manje sawuzusho kanje ke ngihlehle kuyena ngiyamthanda. Yayizwa lento sisi noma Ngiyakuzwa kodwa nje mina angi-understand la ukuthi zonke iy'ngane zababa ngiyazazi. So kwenzeka kanjani kube khona ingane engaziwa and ubaba ayikho into angifihlela yona? Cha bantu bami njengoba ngize lapha nje wena umfana ngathola kuma wakho eshadile enomuzi uma wakho ngasaba ukuthi ngibhidlize ikusasa lama wakho ngoba ushadile unomuzi uhleli kahle lapha kodwa bengikondla khona ulapho ekhaya kimi Hayi kanjani ngoba phela mina akazi bengitshela ukuthi cha mina ngazi ukuthi ubaba wami ongihlala naye laphana ngoba ngikhule yena bengenza yonke into. Yena bengenza yonke into mina ngiyazi le ngitshela yona manje. Kufanele usho njalo umfana wami ukuthi ubekwenzela yonke into ngoba mina ngikufihlile kuyena ngoba ngangeke ngikuveze unina wami. Futhi wabona ukuthi mina ngeke ngithanda ukuthi ngive nobaba wami mhlawumbe nobaba wami. Kwangelula mntanami, kwangelula ngoba ngangazi ukuthi uma wakho uzolahlekelwa umengo kanti nami uzoba nenkinga ngala umama wethu. Wabona ukuthi mina ngikhulisa ubaba engingamazi nje. Kwakuyikhoqa mntanami ukuthi kwenzeke. Hayi ukhoqa kodwa ngiyacela ukuthi Hayi mina ngizwa baba. Seniyenza manje njengoba sengibizele lana nje ngizocela ukuthi hlukanani ningaphindi Hayibo. Hayi into engeke yenzeke. Hayibo. Angikholwa nje baba. Kanjani? I mean baba wena kathe ufune ukumbona u-acte strange. So suddenly usuyingane yakhe. Asikaze siyazi lengane umaze ngami. Jukujuku awumthanda ubunobani attitude esingayazi baba. So usuzosibuyisela amakhamera. Mntanami njengoba ngikutshena nje ukuthi nginqena unyoko ngoba unyoko uyamazi na ukuthi ukhanda shisa alifakwa kunyoko. Okay ke baba. Lento lena ayingazi ifike kuma wakho. Hayi mina Ngiyakuzwa ke lokho bese kunani ke ukuthi uhambe uyombona secretly. Khona phela azokwazi. Kwangelula ukuthi ngize ngikwenze lokho. Futhi wabona mina ngeke ngithanda nami ngikhule nje ubaba wami ngimazi. Wavuma ukuthi ngikhulisa omunye ubaba engingamazi. Ngithi-ke bantu bami njengoba ngikhuluma nani nje ngicela ukuthi lento le njengoba ngikhuluma nani nje ayiphele. Le ndaba yokuthandana kwenu iyona engayifuni la kule ekhaya. Kusho ukuthi baba bekumele ngabe uyasho ukuthi awumfuni umfana uyeke ukusiqambela manje ukuthi yena ingane yakho. Niyabona ke ingane besaniqhamuke sijukujuku. Kusho ukuthi mengabe kuukuthi nithatha ngamakhandeni nizozenzela ngalamalungelweni ngoba phela nivuniwe uhulumeni wenu lo ulamaphosi ukuthi nina ninamalungelo. Bulindeleni baba ungasizwa sisi nosiswami uthi usiswami. Sekunzima isiko ngathi kade usenzela isiko zolo lokhu baba. Umfana wenzela ngizokholwa kanjani? Ngenzela lapha. Cha hayi ukuthi akadeserve usiko. Kunezinto ekufanele uzenziwe ngomthetho ngendlela ungathathi izinto phezulu. Azithathelwe izinto phezulu bantwana. Yonke into njengoba lona unina bamthela ngenyongo lapha kulomuza aganela kuona konke kwenziwa ngosiko. Manje mina ngakufanele ngisazongena ngendlela. Lapha elukuzweni ubuzongena nini fu ena njobe ngimisela ukuthi nami ngifuna ukulobola mina. Awukwazi ukuyenza lonto. Njengoba ngisho ukuthi njengamanje
le nto eniyenzayo yokumathandana ngicela niyiyeke phansi hlukane. Mina baba Hayi. nje ngokubona kwami ngibona ingathi unomona. Mhlawumbe angibuze la. Hayi. Ngikuze ukuthinta indaba yokulobola nana. Kanti unimisela serious ngodadewenu. I'm sorry ukuthi udadewenu phela vele sengizwe udadewenu. Mina angizwa ngikholwa ubaba. Ngibona ukuthi akangifuni iphizwe ingane yakhe. Vele nje ubaba wa-actor strange in the first place. So sizokhola kanjani umuntu wavesane nje wamshikila Ngifikile ecela ukungibona. Yeah. Ecela ukubona. Ayi wangicela okwansi isilwane engiqola. Angithi uyachaza ukuthi ngesikhathi ekubona wangalindela ukuthi uzobona wena njengendodana yakhe. So yena kahle kahle ukufika nawe ekhaya kahle kahle wayethi uzokwethula njengengane yakhe kodwa wabona ukuthi lento yenu iya ngokuyiba strong nibonakala impela neuthando lwenu lufuna ukuya phezulu. Indaba luzovuka ngoba Manje sesithandana. wayivuka manje. Wayizovuka ngoba sengingazi silugayi. Bengavuka no-3 ngisafunda inhlonipho eprimary. Kodwa ke niya understand leyo ukuthi angithi uma wakho uyasho baba uthi unolaka. Naye bebala ukuthi kuphela umshado wakho kwakhe noma wakho. Nangawa phafowethu uma wakho ngekhathi behlangana nobaba wayeshadelwe la ukhuliswe khona. Eshadile la ukhuliswe khona. Mina ngiyazi ubaba wami la ngimshiye ekhaya nje. Ubaba yena wayivele enzani? Ufihla uzafihla kuthina. Uzele ingane zabafana namantombazane belindeleni. Hayi baba ngizamila uyikhulumela. Ngiyabona-ke bantu bami ngiyanitshena ngimdala ngiyacela ukuthi nento eniyenzayo niyiyeke. Ahlukanani nalento eniyenzayo. Wena baba shono nje ukuthi hlukanani angifuni relationship yenu. Ungathi siyingane zandawo uthini? Ukhumalo? Khumalo njena. Khumalo lo umfweni. Ayikho baba lento. Lona ohlaba isibaya ke lapha ekhaya mase kube uba obhuti bonke bahleli ngokuhlukana. Manje ushada uma ubunezingane associated. Manje ke usuqhamuka nezimfihlo baba. Nezimfihlo. Ngichaza kahle lento bantu abami njengoba sihleli nje la ngizela ngizobikela bafethu baka Black Life ukuthi asikhulume kahle lento ukuze ingaze iwele kwezinye izandla ezingalungile. Asilungise njengomndeni. Silungisa njengomndeni ukuthi lento eyenzekile kulungile ke nami ngiyavuma iphutha lami elenzeka ukuthi umntwana ngimfihle kunina kodwa kwakungiphoqa ukuthi ngimfihle ngesimo sokuthi ngibalekela ngivikele isithunzi sikama wakho ngoba ngiyamazi uma wakho ntombazana ukuthi alufakwa kanti nala ngangenzela ukuthi umndeni wala kugane khona unyoko ungalokuzi ngoba thina nonyoko sasintshontshana hayi ukuthi kwakuwukuthi sishadile. Shuthi nathi ngisebenza enkontrakeni. Akunjalo. Shuthi nathi sontshontshana. Kodwa mina angikholwa. Ngoba nje baba nawe uyazi ukuthi ayikho lento esenza amadini kodwa nje baba ngikholwa. Iyona solution. Hayi ke kusho ukuthi bantu abami mengabe nenza ngendlela yenu. Hayi mina ngobe sengilisusile icala kunina nezinyanya zobe sezazi ukuthi nina mina sengintshenile ukuthi nina nibandawonye. Hayi ngeke. Naloko udaba ingane zakwethu ubaba ke uthi uyayihlamba izandla uyabona ukuthi niyamphikisa kodwa ke egcineni uthi nina ngabandawonye. But Hayi mina ngeke but angeke ngama senzo ama-DNA test ngoba usisi yena bese ngiphushile naye. Hayi bese ngisho nje ukuthi uye ekhaya nje ngoba simatsheni bonke nasekhaya. Yeah. Ukuthi khona into wazi kanje. Wona kwazi uyihluphe nje ucabanga into ezinobaba phathu bavela ukhule umbono baba. Akaze ngayihlupha ubaba ukubona njalo emsebenzini afika siphathe lo sweet ngizazi ukuthi ubaba wami nje. Awuthi baba manje okushiwo ubaba ngikwazi. Kodwa ke uma ukaxoxela ngehistory yakhe nomsebenzi efemini ntonto. Ekhaya kubumnandi. Abantu kumnandi baba. Shuthi ubaba uzoyimosha. Akumazi nje uzamani uma ufuna sihlukane nentokazi manje angiboni kwenzeka. Noma seshini ngabandawonye ngomzilikazi kaMashoba nombulazi. Angiboni kwenzeka. Sis. Angiboni. Hayibo. Uyayifasa nawe? Hayi angiboni. Ukhona ukhumalo njeni? Yena nje akamfuni bekumele ingabuya. Ngiyazi ukuthi Create drama.
engenasidingo. Mhlawumbe bafuna sibathole oma noma uma enekhanda eliqine ngalo ndlela noma wakhe sivele siyikhulume lento straight sibone ukuthi mhlawumbe ngeke sicazula ngoba hey lama 2K wazala wabona ukuthi awengeni yonke lento esisho. Angizwa nami. Angizwa. Yebo mhlonishwa, ngiyabona ukuthi lolu daba njengoba silibeka kanjena liyogcina khona ukuthi sibatholile abazali babo lezi ngane, sikwazi ukuthi nabo sixoxisane nabo ukuthi lezi ngane njengoba ziqinisa amakhanda kanjena udaba lolu lwazo sophetha kanjani. Ngaza ukuthi sizamile sabona ukuthi cha nathi ke hayi engazi ukuthi usisi nobhuti awavumi mhlobo okuhlukana bathi bona bafuna iDNA. So before DNA I think kufanele sibabize abazali ke besifazala ababili, unkosikazi kababa nomama kamfowethu, siza ukuthi mhlawumbe bona bazokhuluma bathini angazi. Sothatha isikhathi ukuthi sithole ukuthi siyabathola ngqo bafike ke sicheck upart 2 ukuthi uzoba khona uzoba kanjani. Okwamanje salani kahle ngane zakho ukuthi ayisumbululeki lento. The Black Life TV.